sishayela uNkulunkulu uzandla ngempilo yakhe eseza ngaphambili baba umpostoli NG Sithole umpostoli Jobe eseza ngaphambili sishayela izandla. God bless you. Ngiyabingelela ibandla lenkosi bazalwane. Ngiyabingelela ibandla lenkosi lonke egameni lenkosi uJesu. Ngibingelela abefundisi bami ingceku zikaNkulunkulu. All the bishops bazalwane bakhona phakathi kwethu egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele bazalwane omama, obaba, intombi nensizwa nosonto sikolo khona phakathi kwethu egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Ngwakwasithola isibongo ngokuzalwa ngizalwe eMnambithi endaweni yaseMhlumayo. Ngasuka khona ke bazalwane ngizela eThekwini ngizofuna umsebenzi. Ngase ngihlangana noJesu. Ngasindiswa ngedwa eswini sikababa. Mangithola insindiso I was taught alibonke igama lenkosi ukuthi you cannot preach to your parents. Then I did not preach. Ngathula ngaphila insindiso phambi kwabo. Yashumayela insindiso phambi kwabo. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi umama ongizalayo makushona ubaba athatha isinqumo sokuphenduka. Waphendukela kwami, waphundukela ebandleni engiliholayo. Ngenxa isizathu sokuthi wathi kade ngibuka lento eniphethe. Hlonipheni nayo senibadala kodwa ningihlonipha ngalendlela. Ngiyumama wenu ongesenayo ubaba. Kwasindiswa indodakazi odadewethu omdala, kwasindiswa dadewethu omncane, kwasindiswa umfana wokugcina ekhaya kade egcotshwa recently usewumfundisi. So ke ngiyambonga uNkulunkulu ngensindiso engayitholayo. Akuthathwanga umuntu okuvalwa isikhala ngaye, kodwa kuthatha umuntu owazana nenkosi ukuthi angizoma phakathi kwenu bazalwane sikhulume izwi likaNkulunkulu. Ngiyafisa futhi ukuthi ngaphambi sifunde izwi Apostle Mashiyane ngekaNkulunkulu ngikhulume lento namhlanje once and for all sisonke. Kuyashiwa bazalwane umuntu mayisesindisiwe. Umuntu mayisesindisiwe siyadela yonke into esezweni. Sikhole uJesu yena yedwa. Kuba uyayedwa uJesu oyisiqalo nesiphetho empilweni yethu. Singabi nelinye ithemba, singabi nabanye onkulunkulu, sibe noJesu yena yedwa. Ngengafakaza phambilini ngitshela abantu ukuthi ngake ngaba isangoma. Mase ngifika kuJesu ngasindiswa lezi izinto ngayilahla ngoba sengizenyanya, ngoba sengithola inkosi yamakhosi. Kodwa it is amazing these days ukuthi kuphuma abantu abasikhiphise imimoya engcolile bona babuyela kuyona. Hallelujah. Bakhomba ithemba kuJesu. Salithatha ithemba basikhombise lona. Bashiya ithemba bayothemba into ababesilahlise yona. Kade ngishumela eMnambithi the past weekend ngitshela abazalwane ukuthi asife masifa, kodwa sife sinoJesu. Akube buhlungu base bakudabukela abantu, kodwa uthi ebuhlungwini ila ngizothemba khona inkosi. Ebuhlungwini angizushintsha ifocus ekubhekeni uNkulunkulu yena yedwa. La kholweni sinenkinga manje. I'm sorry mayibandla lakho mfundisi lenza lento. Ukuthi kuthiwa ngegama lika Jesu umuntu bese egcotshwa ngamafutha kuthiwa izwi lasho njalo. Kuthiwa izwi elasho njalo. Mawufunda incwadi kaJohn 3
35 and 36 lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyayithanda indodana unikele konke kuye okholwa yiyo manje unokuphila okuphakade manje. Amen. Amen. We celebrate impilo kaKristu sikuye uKristu. A celebrate impilo kaKristu sikwenye into. uDavide mayihlabelela uthi siyakuhlabelela kanjani iubo lika Jehova sikwelinyiswe. Ngama noma 16 basezweni la uKristu ekhona bese sihlabelela kanye noKristu. Oh hallelujah. Abantu abalahlile empilweni yabo yonke into babhekana noJesu. Ngineqiniso ukuthi impilo yabo is not flowing like the rest. Angazi bazalwane ngifika kanjani la. But we have to speak this because the Spirit of the Lord says we must speak. Hallelujah. Abantu abalahle yonke into balahlizwe balahla ngisho abantu basebalahla ngisho amakholwa babheka uJesu yena yedwa oyibheka impilo yabi kanjani. Engaba nemonto enkulu ngaba nemonto enkulu kube kuhle akube kuhle kwakhe kodwa yonke into ayenzayo kukhona i-wrong turn nje ezoba khona. And the wrong turn uyilungise this week, the following week iqalenye uyilungise bathi abantu ayosibani baneyinkinga sonke ithukani bakholwa mphiyana uJesu. Uyazi ukuthi kune assurance umuntu onama fall downs ukuthi lo muntu loyo ugcwele amandla kaNkulunkulu. Yini mfundisi uSathane athokoze ngawe ube wena umiyekile ukhonza uNkulunkulu? Yini uSathane athokoze ngawe? Wasabafuna itende wena wanikezwa imanga zamatende. Imanga kwamiswa ama structure tent uma wena udinga itent. Yini ufuna isound uvela uthola into emangalisayo yesound always wena makuyoshumayela wena. Yila yenza ukuthi ingabibikho into yekhombisa ukuthi sitha simelene nalento yenzayo. Webazalwane mina ngikhuluma ngobhabhathiso lenhlupheko olukunyusa lukuse kwi-priesthood. Angikhulumi ngaleli vangeli elishumayelayo lokuthi qoshana imoto baqosha abazalwane, qoshana imishado baqosha. Ngikhuluma ngereality ozothi sekuthiwa qoshiwe uphuma uhambe uyiphila kwakho. Khona impilo ozoyiphila kwakho ungayixoxela ngisho abazalwane ngoba bazotha ukholwa kahle. Mawubaxoxela lonto le ukuthi sike salala okama ukudla kungekho. And I don't know kufanele ngenze njani. Uthi uyambheka ubiyela ucabanga ukuthi uzovela athi hawu uJobe ukholwa kanjani? Kungekho ukudla kwakhe ukholwa kanjani? Okusho ukuthi ukholwa kalomzalwane uncane. Abazalwane angazi ukuthi ngenwe yini ngikhuluma lezi ndaba. Kwafika uyinceka uNkulunkulu udokotela kwami. Udokotela is the teacher of theology. Wafika hamba nezingane zamantombazane ezothandaza kwami. Ihleli ku one room ngakho islap sendlu esengiyakhile manje. Wafika wangena mayingena ngekusiletha umkhuleko la ekhaya. Mayiqala ngethandazo wathi inhlupheko Nkosi ephezulu kwenceke yakho ukuxakeka. Siyabona baba isimo senceke yakho ixakekile. Nkosi khiphe ekuxakekeni. Sathule nathi sasithi phela uzothandaza. Sathi baba egameni lenkosi uJesu siyabonga. Wathi mayizisho inhlupheko savele sathula. Sathula tu. Baqhubeka nezingane zakhe babhobhoza benza yonke into babhobhoza ngezilimi. Ngathula ngathi lezi izilimi engathi itholakala esikhotheni ezenza ukuthi abantu bangahloli ngisho imoya yokuthi mangiqala ngikhuluma noNkulunkulu yini mangibona isimo ngingaye sithe ngiyohleba kuNkulunkulu ngento engiyibonileyo. Ngikhuluma ngempilo mina ozoyiphila
uma wena ukabene noSathane uhola 50,000 imfundisi ngenyanga uhola 50,000 imali bekhona kodwa ukugula kwakho kungapheli kufika abazali bazothandaza namhlanje nangakusasa bayeza bazothandaza nangalele esonto elizayo baze bayeke nokuzokuthandazisa haleluya ngikhuluma ngento bazalwane ejulile ebambe ibandla lenkosi kulezi insuku osindiswayo have declared the war between him and the devil. The fight will continue until azafe. We can't walk freely. Kube sikabene noSathane. We can't. Noma kukhona labefundisi bana abanixoxela izinto ukuthi mawuze kuJesu khona izinto ozoyithola. Mina ngatshelwa ngisindiswa. Kwathiwa mawuthola uJesu hamba noJesu. Okunye ungakubheki nangeso. Owasho njalo ngeke ngimkhumbule manje. Uthe inceka kaNkulunkulu yakhuluma izinto ezasiza impilo yami eyikhuluma ngesikhathi esibonakala kungathi asihlangene kahle. Kodwa namhlanje ngisahamba ngalawo mazwi. Uyazi umhlabeleli sasuhlabela isikhathi usindiswa uthi ngangifuna nje ukuphumula inhliziyo ide iyaluza ngikhohlwa lomhlobo athi woza kimi ngiyo akuphumo nayizwa lento bazalwane mangifika kuJesu ngangizofunela umphefumulo wami impumuzo ngangayofuna enye into ngafike ngawutholela umphefumulo wami impumuzo kodwa iva enyameni alikaze lisuke namhlanje kuphumeleli kungenelini ngifuna ukuthi masiwela siya ku-2026 ube wazi ukuthi yini owena nayo abantu bawela namathemba bathenjiswa wona kodwa abahlanziwe bawela ngegama lenkosi uJesu bayongena lapha behleli noJesu bayongena lapha bethemba uJesu yena yedwa wabazalwane ikhathi ebantwini ziyashintsha kodwa uNkulunkulu ikhathi ayishintshe kuyileso sikhathi ufelwe ingane yakho uthando likaNkulunkulu lokhu lunjalo noma ngabe ikhulekelwa yaphila uthando likaNkulunkulu lunjalo alujiki asihambi nezikhathi zabantu sihamba noNkulunkulu umfana wami ona 25 wathi ngolunye usuku baba yini eyenza ukuthi wena ukholwa ekhomba omunye umzalwane ngizama ukusho phela abazalwane wathi yini ungakholwa njengosibanibani ukholwe njengosibanibani ngathi mina uJesu angitshelanga ukuthi angikholwe njengosibanibani uJesu wathi angilandele yena noma ngilandela yena uzobona ngishukushumayela kwami akufani nokaMashiya I don't copy and paste bazalwane ngifuna singena kulonyaka sihamba noNkulunkulu ngifuna singena kulonyaka kuyintokozo kithi ukuba nenkosi angihlali bazalwane nobiyela angihlali nobaba Mashiya ngiyabathanda babafowethu and I will tell you today ayikho into esixoxayo nalamadoda makutholakala ithuba sixoxa ngenkonzo esisoba nayo sihambe siyokhonza mase siqedile akukho kunye ngisho ungacheka ama WhatsApp ami naye nawuthanda ayikho enye into esikhulumayo
sikhuluma le kaJesu kuphela. Isizathu sokuthi sikhulume le kaJesu kuphela ngayifundisa imfihlo yokuthi uma kungehlula mina ngikusa kuJesu ayemntwini. Neso basala ngifuna when we go across understand this parable. I was also watching the other day when the eagle faced the lion. I mean to say the snake, and the snake is powerful more than the eagle. The eagle fight, the snake fight. Yathula kancane, yabuka, yabona ukuthi lembe nganginqoba. Yavela shintsha indawo. Ngoba wabona ukuthi la silwela khona lo unamandla okusutha ngimthathe ngimse kwenye indawo. Ngoba mangimsusa la ngimsa phezulu akanawo amandla njengami. Mina nginamandla mangiwa phezulu. Mina ngifuna uphumela ukholwa. Ngifuna uphumela wazi uNkulunkulu unethemba lona lodwa. Athi uPawulos ayikho enye into engiyabuye ngiyazi. uKristu lebethelwe esiphambanweni. Ungasilutho olunye. Ungasilutho olunye. When the eagle change indawo inyuka la phezulu, the snake does not have strength ngoba sisemoyeni. Wayeyikhofela nje nezo baselwana eyikhofela wazoyiqeda inyoka yaze yafa kade powerful bephansi. Nawe ngithi kuwe suka phansi asinyukele phezulu, asinyuke suka la ukhona. Yabona la ukhona uzwa abantu abakunyathelayo, uzwa ubuhlungu ngoba usenyameni uphansi. Asinyuke siye phezulu kunezinto ongeke uzizwe. Hey, abaphansi bayazizwa nezinto ngoba vele baphansi, kodwa wena angeke uzizwe mawuphezulu. Ufuna wemsisi hambe noJesu singabe kujona nebandla ngokuhlabelela. I was preaching amandleni ngitshela abazalwane abahlabelelayo ukuthi when you worship, you don't lead the church, you are worshiping God. They will follow you. Can I repeat this? You don't lead the church, you are worshiping. They will follow if ever they want to. If they don't want to, ngoba indumisa iqale esontweni, indumisa iqale ekhaya la usuka khona uzwe kuvuka amandla. Uthi uyahamba enkonzweni uzushaya ezilime emgwaqeni ngenxa ukuthi indumisa kuwe ayili ukuphanjwa esontweni. Lento yenza ukuthi sikholo kahle ukuthi sihlale kuJesu noJesu ahlale kithi, singabi khona isikhathi lathi nesehlukana khona noJesu. Bani umzalwane nesibini ongaphakamisisanda ethi mina ngangawa. Mina ngikhuluma ebandleni, ngikhuluma kwenye indawo, angikho ethaveni. Ukhona umzalwane ngoba nesibindi aphakamisisanda ukuthi mina ngangakholwa ngawa. Cela shayela inqe izandla bazalwane. Hallelujah. Bazalwane ninomona, shayani izandla nishayela inqeko. Bazalwane, do you know ukuthi kuwa akusumjolo? Do you know ukuthi kuwa akusiyonke lento enkulu enicabanga nokubulala abantu, but ukungayenzi intando kaNkulunkulu usukusuwile. One day I was touched by the Spirit.
ngisemsebenzini I even send ama message abafana bami bakhona lapha ngasend ama messages ngathi namhlanje let no one eat food ngolesithathu amahlanganeni kune message evela kuNkulunkulu okufanele iqhume namhlanje yabazalwane I fail eyintweni ezincuncu ezimbili noma ezintathu kwathi noma singena endaweni yokukhuleka nguzwe umkhuleko ukuthi uyabhibhidla kimi nakwabanye kodwa ibandla lishona phansi noma liyephezulu then ngahlupheka abazalwane ngahlupheka kwathi nabazali behlobazana basile mabehlupheka bavele bathi sesotethela inceka kaNkulunkulu sesotethela ubaba ezengaphambili bazalwane nginikezwe imic ngiphelile ngoba in my prayer now I have the answer ukuthi yini enzeka la ibandleni akusibona bazalwane yimi engwile uyazi ukuthi sengikhuluma nalenceka ayinani uyazi ukuthi kubhlungu kanjani ukukhonza uNkulunkulu wile uthi uyaphusha uzama ukungena kungangeneki uthi uzama ukuphusha uthi uyakhona ufuna ukuzwa uzuyihluphekele lento enhlizweni udabuke kuze kwehla inyembezi hayi zomlilo kwehla inyembezi zepain yokuthi ufuna ukunyuka ufike ngalesikhathi uwe unganakile in 1 minute kodwa mawusunyuka it can take you even 20 days ukufika khona asikwazi ukuhlukana nenkosi bese kuba lula asikwazi nokwenza ngathi khona ibingekho phakathi kwethu otherwise we need to go back to our churches sizofunda ukwazi ukuthi inkosi izwakala kanjani umuntu esenkosini angazi basana sifika kanjani kulento kodwa inkosi ikhulumile oh hallelujah tell your neighbor that the Lord is speaking tell your neighbor that the Lord is speaking take care and listen hallelujah hallelujah sihlale nenkosi bazana kuze kube sekugcineni sihlale nenkosi intokozo yethu yonke isenkosini hallelujah cela ukufundisa lenkosi bazalwane bese siyakhuleka hallelujah cela ufunda incwadi kaMark chapter 4 we'll read from verses 35 then we pray egameni lika Jesu oh hallelujah angazi bazalwane ukubiza umuntu expectile ukuthi khona into ethile emi kanje azoyenza fika uNkulunkulu ashintshe message nangizwa bazalwane afika uNkulunkulu ashintshe ngisho isikhathi athi akuzohamba ngalendlela ohlele ngayo kuzohamba ngalendlela sidinga ukunikeza uNkulunkulu udumo in those reasons ukuthi you have changed my thoughts wawenza kwaba wakho oh hallelujah angazi mfika kanjani lento bamashiya uyazi ukuthi ke kubenzima ngisho ukukhonza mawumfundisi ngoba ubona ukuthi mawuhuzula impela abashonile noma udedelizwe uzuqanze ukhombe uzama ukudonsa labantu basondela uthola ukuthi they are going far away mawuthi uyaqinisa isizathu they fail to understand ukuthi masebe introduceiwe kuJesu bahlala kuye naye hlale kubo okusuthi mase sisonke eJeswini akusumfundisi okuJesu sisonke eJeswini siyayela kuye kube khona into esizwa unathi njengoba abanye beso wabazalwana angazi sifike kanjani kulento kunemibuzo engafanele niyibuze kunembuzo kufanele umoya ingcwele ayiphendule kini uma nikholwa amen kunembuzo ekufanele iphendule umoya ingcwele kuwe mzalwane personally bengekho abanye abazalwane aphendula umoya ingcwele ukuthi lento oyicabangayo akusiyo kuyiyona yile ungaze nje kube nestory nedrama yakho ubuza imibuzo ufike la usuvutha kakhulu
ngoba usuthola impendulo emaqondana nawe kungekho umuntu. Sengigcina kule nkulumo. Do you know ukuthi ibandla lenkosi baMashiyane asikakaqala ukulifundisa ngombuso kaNkulunkulu? Thina sibhizi zonke insuku. Uthi uyama la ngaphambili. Uthi uyama. Uzwe ivesi elithinta icharacter yomuntu zonke insuku. Usabathe uyama ngaphambili uthi uzothi nawe ake sithinte zombuso. Hey bazalwane, uvele kwehle izinto ze character ukuthi somebody is not shaped by the spirit in the church. Kudinga ukuthi wena mfundisi uvuselele ishape yalo muntu. Egcineni into zombuso kaNkulunkulu ayikhulumi. And then kuba late. Kuzokuhlitha ibandla. Izinto zombuso singakakhulumi ngazo. Ngingabuza ibandla baMashiyane, what is the kingdom of God? Angikhulumi ngokuya Bible school, ngikhuluma ngento ela ezwini. What is the kingdom of God? Ingabibikho impendulo. Ngoba asikhulumi ngawo ebandleni. Ebandleni sibhizi ngama character abantu ngoba they are showing up in the spirit in every single moment. Yabona mzalwane, I don't know him. But he says ana in the spirit. Ngoba lo moya ophila kuye uphila kimi. Uma ngimbhekile lento kuye iyareport phezulu nami ngiphezulu. Ngivele ngiyazi into kuye ngiriportelwa phezulu engashongo lutho. Uyabona uma sisembusweni kaNkulunkulu noma ungasukuma ube namandla nephimbo elimnandi lokuhlabelela uma kuno wrong umoya ingcwele uyasho ukuthi khona into wrong noma singeke sonke siyazi ukuthi yini le sidinga ukuhlala nenkosi ukuze labo wrong bangafiki kithi bagcine kuwe bakulungiswe kuwe. Hallelujah. Silifuze lelo bandla ela kala labo silifuze ela kala labo scriptural. Kodwa uhlatshelwa nomuntu ongasazi scripture. Uthi ayishuphile. Ayishuphile lento. Uthi umzana wethu mayibhala. Incwadi yezenzo umzana uLuka. Uthi umzana uLuka ibandla lokuqala laseJerusalem. Alibonga igama lenkosi. Uthi laqinisela njalo eyifundisweni zabapostoli. Laqinisela njalo emthandazweni. Laqinisela njalo ekuhlephuleni isinkwa. Laqinisela njalo nasekuhlanganyeleni.
kuthiwa kwabonakala ebandleni lenkosi imangaliso zenziwa ngabapostoli. Le mangaliso zenziwa ukuthi abapostoli banamandla, ukuthi kunabantu abahleli nabapostoli ababambisene nabo ngakho amandla yenyuka. Asifundeni bazalwane. Mark 4:35. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Oh yes. Base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Awuvale lapho. Let us go across. Neso bazalwane. Let us go across. There is something that is significant on this. uJesu mayethu asiweleleni siye ngaphesheya. Into yokuqala lithi iBhayibheli umukisa isixuku. Akathatha abafundi kanye nesixuku. Uyakisa isixuku kuqala bese khetha abakhe abakhethiwe bese thasambeni siye ngaphesheya. Why uJesu? Why uJesu? Athi isixuku asale ukuthi uJesu uyazi ukuthi umuntu esesikukwini akakwazi ukuvela kuJesu. Umuntu esesikukwini akaveli kuJesu. Kodwa uJesu ukhipha laba esikukwini ukuze babonane face to face naye. Asiweleleni ngaphesheya. Neso bazalwane. Yabona ngoba sowela. Sifuna ukuwela nabantu abangasukuwela ngenyama. Bawelele 2016, 2026. Sifuna abantu abazowela spiritually. Bawele ngaphesheya bebehamba noJesu. Bengahambi bodwa, bengahambi nama thoughts abo, kodwa bebehamba noJesu. Lithi iBhayibheli uJesu ewela nalabo abakhethiweyo. Ewela ngabo. Kuthiwa kwakuneminye imikhumbi. OkaJesu umkhumbi washiya eminye imikhumbi. Ikhona kwasekuwelwa. Mabewela, hey bazalwane. Phakathi olwandle eminye imikhumbi ikhona. Lo ohamba uJesu iwona owavukela isifungfu. Akusiyo leminye. Akusiyo leminye. Ilo mkhumbi ohamba nobantu bazalwane ovukela isifungfu. It is now confirming. Ukuthi lento bengikhuluma kanye was not joking. Ukuthi when you decide to follow Jesus, you have declared the word between you and the devil. So ngamana masu Jesu wayesempini. So nalaba hamba nabo ubona impi kanye nabe kubo. LeBhayibheli nangu Jesu wasithela. Kodwa ubesempini kanye nabo. Hey bazalwane. This is amazing. Ukuthi uma ngabe uJesu esemkhunjini kuvuka isifunguvungu nakulaba ahamba nabo uJesu uveza ubukhulu bakhe ngaphezulu kwesifunguvungu esemkhunjini. Towasukuma wathula. Wathi thula. To. Sathula. Isifunguvungu. Waphinda kwaba nokuthula olwandle kwahanjwa kwawelela ngaphesheya. Amen. Amen. Ela sibukele bazanithe elwandle yini ekhona. Elwandle there is water. And water lo wasolwandle. Akusu water nje. Ongavuka ekseni uhambe uyophuza. Uhlobo lika water olingakubulala. Niyazwa bazalwane? Uhlobo lika water njani bazalwane? Enelona lu water lulodwa lungabulala wena. Bangaka abantu abagwilile nje obathe kuyile festive ish. Bahambe bejaha abanye bebanjwa sekucaca ukuthi bathathwa amanzi akafinyeleli ku-animal ongaphakathi olwandle. Abanye bahlamba ngamandla bahlambe balwe etheselwile sekude kuvele qhamuka ushaka phakathi olwandle umhlaba umqedele uselwile emanzini waqeda kusale nje ushaka umbamba umqede. Ithi into yamnceke inkosi sitsheliwe ngedestination la siyakhona kodwa sitshelwanga ngokuthi indlela izoba njani. Okwethu yikho lokho ukuthi hlalani kimi nami kini ukuze niwele niye ngaphesheya.
kunabantu abangeke bafikelele ngaphesheya ngenxa ukuthi abahleli kuJesu. Ingozi zokuwela ziningi. Ingozi zokuwela iningi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwakunendoda kwakuthiwa uJona yaba semkhunjini orongi ngesikhathi esirongi ibithunywa uNkulunkulu kwenye indawo. Kuthiwa kwathi makucaca ukuthi kuyabheda la emkhunjini yathi hayi ngumHebheru wamaHebheru ngiyamesaba uJehova. Wathi ukuze kulunge kulomkhumbi thathani mina ningiphose phansi. Ngalesikhathi amanzi ready ukuqeda ngayi kanti uNkulunkulu uhlela umkhomo kumsave. La kungekho khona uNkulunkulu ayikho into yokusave. Ngeke siwelele ngaphesheya. Oh hallelujah. Ngeke siwelele ngaphesheya kube lula ukuwela uma uJesu engekho. Oh hallelujah. Lithi iBhayibheli wathathwa umzane wethu basaludaniel wafaka emphandeni eingonyama. Kuthiwa eingonyameni uNkulunkulu wavala imilomo ukuze ahlale kuse ngakusasa ekseni azokhishwa. Akakhishwa ngoba iqhawe linamandla. Ukhishwa ngoba kunoKristu kuye. Hallelujah. Lawelwa ulandli kwela ngaphesheya. Amen. Kodwa into eyenza ukuthi abafundi bakwazi ukuwela bafike ngaphesheya kwakungenxa yokuba khona kaJesu emkhumbeni ababekona. Uma uJesu wayengekho babengeke bawelele ngaphesheya kolwandle. Oh hallelujah. Babengeke ngoba into eyenzakalayo uma kuvuka isivunguvungu uJesu engekho ayikho into eyayothulisa isivunguvungu olwandle. Makhona uJesu isivunguvungu siyathula. Uzathi lo hlabelelo uyathulisa nesivunguvungu nesiphepho siyamlalela. Ngezwi lakhe konke kuyathula uyathulisa nesiphepho siyamlalela. Ngezwi lakhe konke kuyathula. Sasimi ngenyawo bazalwane sonke. Lithi iBhayibheli bathi mabewelela ngaphesheya kwafika abafundi bakaJohane bazothi sithunyiwe uJohane ukuzozwa ukuthi uya yini uKristu. uJesu akaphendulanga umbuzo ababewubuzile kodwa wathi abangaboni babona abangezwa bayezwa abafileyo bavuswa. Masihamba noJesu othulisa konke siwelele ngaphesheya. Nesiphepho siyamlalela. Ngezwi lakhe Ngifuna siwale siphathwa nguye uJesu. Noma iphi imvunguvungu. Noma isiphi imvunguvungu. Mayifika sifika uJesu ekhona. Asuka amandla okusinqoba. Nesiphepho siyamlalela. Ngezwi lakhe
Ufanele indumiso, ufanele ubukhosi, ufanele ingoma zonke. Bayade nkulunkulu opheleleyo. We glorify your name. We magnify your name.
Ngiyabonga Jesu. Cela sime ngeenyawo sonke. Sihlanganisa izandla zethu kakhulu. Ake sihlale uNkulunkulu wethu izandla sonke. Hlanganisa izandla siba ngumsindo. Sesiphakathi. Yithi la